Yebo ingane zakwethu impela sibona lapha ke igcwame elisha njengoba ke seliveza ukuthi osukwini lakusasa lizobe lisebenzisana ke nentokazi ke yasenkabeni eshini kuyona kuLwandlunkulu. Bafowethu impela phambi basikhuluma kakhulu ke ake siqale sinibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje uma usaqala ungena kuyona i-channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe na notification bell khona uzothola zonke izindaba eshishayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela sibona lapha ke igcwame elisha njengoba ke seliveza ukuthi osukwini lakusasa lizobe lisebenzisana ke nentokazi ke yasenkabeni eshini ke uLwandlunkulu. Njengoba ke osukwini lakusasa ke kuzobe ke kuyona ke final ye MTN 80 lapha ke iPirates ke izobe ibhena nayo ke iStellenbosch ke wona ke owamanqamu. Bafowethu ke impela ke siyazi ukuthi ke lona igcwame elisha ke like lasha ke ingoma ke ehamba ke nenkosi phakathi nayo ke trend ku tap futhi nesoqapha umlando phana ke endimeni yomculo amaskandi lapho ke ihamba ke nayo ke intokazi ke uLwandlunkulu. Hayi ke wengane zethu impela sibonile lapha naye kuLwandlunkulu njengoba ke engenile phela ke ecacisa lokuthi cha impela ke kuzobe kunjalo ke kusasa ke kuzobe kufiwa khona phana ke emidlalweni ke we-finale we-MTN 80 lapho khona ke iPirates izobe ibhekene ke naso iSitelis. Bafowethu impela ke zinjalo ke izindaba ke besiniphathele zona thina ke simbuso City MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibani yona ivideo elandelayo.